Umbiko la kuthiwa ngenzeka igame Orlando Pirates versus Isikhukhuna United ezodlala ngomhla 17 December ezodlala kusasa ngenzeka ikhanselwa njengoba ni remember kahle Orlando Pirates ibidlala neStade Abidjan idlala eIvory Coast yabo Gqibelo njengoba bebedlala ngomgqibelo namhlanje uMonday yabo they are expected to arrive la eSouth Africa today yabo ikusasa so ngenzeka inhlelo zale game yakusasa ikhanselwe baze badlale next week I think next week Tuesday if I'm not mistaken. Yeah, besebedlala ngomhla 24 badlala neMarumo Gallants. If ngikhumbula kahle enye futhi leyo yama match akhanselwa yabo. Njobe Orlando Pirates iyodlala nje because ama flights bafethu bebedlala eIvory Coast ile North Africa, northwest of Africa. Yabo so ukutravela lapha kuthatha isikhathi eside usibafike la South Africa. So ngempela ngenze igame ikhanselwe and bawoze badlala next week mase bedlala neMarumo Gallants. Another match ayikhanseliwe now futhi yabo. So abantu abaningi bayithola lento le yenza ngoba Orlando Pirates iphethwe uDr Ivan Khoza umuntu obephethe Orlando Pirates. No guys, iPSL ikhiphile le statement is because Orlando Pirates ngenzeka ibuye namhlanje yabo. Njo izobuya namhlanje ngeke isithole isikhathi esiningi sokuthi ilungisele imatch yakusasa yabo basipenda isikhathi betravela le obvious bakhathele iSundowns yona athi idlala izolo athi idlala neRaja Casablanca izodlala yona ngolesithathu mase idlala neStellenbosch FC bedlala eCape Town because bala eSouth Africa yabo some people may say why Sundowns idlala because yona iSundowns athi idlala ngesonto yabo athi idlala Champions League nayo ngesonto iSundowns ila eSouth Africa vele iPirates ile phezulu eAfrica northwest of Africa yabo so bafethu relaxani bafethu Orlando Pirates izokhanselwa imatch yayo against Isikhukhuna but akaka confirm kahle yabo ngisalindele umbiko nje ozoconfirma lezo indaba lezo but okwamanje as things stand igame yakusasa I don't think izoba khona Orlando Pirates versus Isikhukhuna United yabo ngizonazisa nje ngalombiko masuphumile bafethu.